Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizosebenza ngezibalo ezimayelana neminyaka phecelezi age. Isibalo sethu sithi kulomnyaka o40 ozayo, uIman iminyaka yakhe izobe iphindaphindwe ka11. Umbuzo wethu bese uthi, kahle kahle uIman unangakhi ke manje, uyabo? Ngizonikeza isikhashanyana ukuthi niqabangisise kahle lo mbuzo lo. Asizibuze kahle ukuthi bafunani kahle kahle. Bafuna umnyaka wakaIman. Ingakho ke umnyaka wakaIman ngoba asazi ukuthi umnyaka wakaIman uyini, sizobiza uX kulesibalo lesi, uyabo? So bhala ukuthi uX uyini, umnyaka wakaIman manje. Uyabo? Sengizobhala ke. uIman uzobe anomnyaka ongakanani kulo minyaka oyi40 ozayo? Siyazi ukuthi kulo minyaka o40 ozayo uIman uzobe anomnyaka ongango40 ohlanganisa nalomnyaka esingawazi lo mnyaka lo uIman anawo manje, uyabo? So bhala ukuthi uIman kulomnyaka o40 ozayo uzobe anomnyaka ongu40 ohlanganiswa nalomnyaka anawo kwamanje, uyabo? So bhala ukuthi X ohlanganiswe ngo40. Yini futhi esiyaziyo? Siyazi ukuthi eminyakeni o40 ozayo umnyaka wakhe uzobe uphindwaphindwe ka11. Ingakho ke sothini leminyaka anawo manje izobe uphindwaphindwe ka11. Kahle kahle lokho kusho ukuthi kulomnyaka o40 ozayo iminyaka wakaIman izobe iphindwaphindwe ka11. Ngasho ukuthi phela umnyaka ophindwaphindwe ka11 wakaIman uyalingana neminyaka wakaIman eminyakeni oyi40 ozayo, uyabo? Manje sesinesibalo ke manje, yabo? Sesiyazi ukuthi iminyaka wakaIman mase uphindaphinda ngo11 uzolingana nomnyaka wakaIman eminyakeni o40 ozayo, uyabo? So bhala ke ukuthi ngakho ke uX ophindaphindwe ngo11 uyalingana noX ohlanganiswe no40. Sesinesibalo ke manje, sesingakwazi manje uxazulula, sizokwazi ukuthola uX. Lento le basibuze yona vele ekucaleni ukuthi kahle kahle uIman unomnyaka ongakanani. Eke sifuna uX asale ayedwa, ingakho sizosusa uX kweso kudla simiso kwesokunxele. Masenza njalo siyabona phela ukuthi u11x ususa uX oyedwa ku11 kuyosala abo X abangaki abayi10. Ingakho sizobhala ukuthi 10x. U10x ulingana no40 phela uX sesumsusile samisa ngale kwesonxele, yabo? Manje ke kuze uX asale ayedwa sizoyenzani? Sizohlukanisa ngo10 kumabili amacala ngoba sifuna phela lo 10 asuke eduze kwaX, uX azosala ayedwa, yabo? Masenza njalo kuyosalani uX ulingana no4. Kusho khona ukuthi uX uIman lo wethu uneminyaka engu4. Awuthi sibheke kahle ukuthi lempendulo yethu iqonda khona ngqo na. Phela bangabe uIman uneminyaka engu4, eminyakeni o40 ozayo uzobe anomnyaka ongu44 ngoba phela sohlanganisa u40 kulo mnyaka ongu4, uyabo? Shuthi ke uIman uzobe ana44 eminyakeni ongu40 ozayo. Futhi ke ngempela u4 uma uphindaphinda ngo11 usinikeza u44. Kusho khona ukuthi lempendulo yethu iqonda khona ngqo. Ngiyathemba lokhu kusizile kuze sibonane futhi. Bye bye.